Lo message lo ngifuna ukubhekisa kuphakela umthakathi. Ngifuna ukubhekisa kuphakela umthakathi. Lo message is for you phakela umthakathi. Phakela umthakathi. Uyabona wena abantu babakubheka. You are not just a person. You are not an ordinary person. You are the chosen one. Yabona mina soloko ngakhula bengiqala kubona indoda ezosatshwa amadoda wonke umhlaba wonke. Bengiqala kubona indoda ezonyakazisa umhlaba wonke, nyakazisa bosopolitiki kuvele ngisho izimfihlo besingazazi eSouth Africa. And wena phela umthakathi umuntu mayekubuka nje unesithunzi. Mayekubuka nje umuntu isithunzi sakho siyasabeka. Sala subhekela kuma phone mara that thing abantu bayifila ekuwe. And ngifuna ukutshela ukuthi abantu abafana nawe abahambi baqhawula noma ubani. Awuqhawuli. Ngoba ukuqhawula kwakho umuntu omunye abafana no president so bathatha isithunzi sakho. Uyayibona lento leyo. Awuhamba uqhawula ungaba nomshaya ngendozolwana umuntu ayekuthi umbambe ngesandla. Ngoba abaholi bethu nabo kunendlela abazihambayo ezaziwa yibo. Lezi abazihambayo ukuqhawula kwakho siyaphuma isithunzi ngoba nje mangubona sobuye ehofisini likamongameli. Leso sithunzi leso abasasifili thina abanye abantu. Bayazi abantu bamoya. Bayazi abantu abakhona ukubona ukuthi leso sithunzi leso awusenaso. Awusenaso. Thina siyakhona ukubona. Wena usatshwa ngisho abantu base South Africa. Angisakhulumi ngabantu bangaphandle ngama president wangaphandle mawuzigama lakho nje aqhaqhazela. Akusekho lokho. Sambile leso sithunzi leso. Ubofunda ukuthi mona abantu abaphezulu kunawe awabaqhawuli. Awabaqhawuli. Bakuthathela isithunzi sakho. Basithatha isithunzi sakho. Khona manje kunokungqoshu abantu besho lokho abanye besho lokho. Kodwa mina ngiyakuthemba ukuthi bonke ukuthenga isizwe. Kodwa into engikhathaza nje ukuthi lesithunzi sakho lesi besisibona ukuthi mangibheka ifoni ngifile leso sithunzi leso ngizibuza ukuthi lo baba ubuyaphi. Wonke umuntu nje ohlangana naye uyabuza ukuthi le baba uvela kuphi kahle kahle ungubani. Wonke umuntu ufana ukwazi ukuthi ungubani. Ungubani lo muntu uvela kuphi. Kudala baqoshwa abantu bokufika la. Akuqala ukwenzeka lokho maybe is 5 times 10 times whatever into le yenzeka mara akunamuntu oke wanyakazisa umhlaba wonke kwathula ama president la hlala gwatshisa abantu athula athi tu kwathula phoyisa ngithi bajwayele ukubapha abantu base South Africa bajwayele ukuthi abantu babazimela bababophe kwathula ngisho nalabo abathasaza lamaphoyisa ukuthi umuntu ozimelayo makaboshwe. Everyone in South Africa, everyone in the whole world bafuna ukwazi ukuthi who are you ungubani uvela bafuna ukwazi imvela ukuthi lo muntu lo kahle kahle uphila njani. You are the chosen one. You are not just an ordinary person. Ngifuna ukukutshela lokho ukuthi awuyena umuntu nje. Bakhona abantu abanjalo abazalwa njengawe. Ithi umuntu makavela wonke umuntu amlandele. Akekho umuntu eSouth Africa okwaba netoyitoyi or imarch or strike selanga eli1 for the whole provinces 9 provinces. Akekho umuntu ofana nawe kuwa unite abantu base South Africa njengoba be united. Sababona bomnyuzo mkhona bosesijalisita nabo sababonga ngoba bayidlalile indima yabo. Kodwa wena udlala indima enkulu kule march and march. Uyidlalile indima enkulu nami ngisazibuza ukuthi lo muntu lo kahle kahle ungubani. From now on noma ungahamba waya kuphi mangabe uzobuya futhi ngalo mfutho lowo awuqhawuli noma ubani. Awubambi umuntu ngesandla siyahamba isithunzi sakho ngifuna ukushela lokho. Siyabaleka isithunzi.